Asibingeleleke emhlabeni ongasibingelele nje bonke abantu abasibukele ngalesikhathi. Inkudlungudlu abnormal imoto enkulu ethwala ezinye imoto. Incwadi encane engafundeki ehloko abafazi amadoda bayifunda behlula. Ukuyovula bonke okhiye. Umahlombe abanzi ngoba thwala izono zabantu. Siyakhuleka nje emhlabeni wonke kakhulu ngoba sihlale sifundisa abantu. So namhlanje ikhona into efuna siyichaze kubantu ethinta ukuthwala ngoba bahlale bebuza abantu ngokuthwala. Khona umuntu odidekayo makukhulunywa ngokuthwala kukhulunywa ngalo ngoba makukhulunywa ngokuthwala kukhulunywa ngento osuke uyithatha kuyenzeka ibe yinhle kuyenzeka iba yimbi. Kodwa ukuthwala yilento ethathwa umuntu uma esefuna ukubona ukuthi no impilo yami ngathi ayihambi. Impilo yami ayiphambili ngoba ukuthwala kuyenzeka nokuthi sikwenzele izinto sifake siyenze ngebhodlela sikunike sithi libhodlela nulenze kanje leli bhodlela uzolihlabela kanje leli bhodlela uzoliphahla kanje livusa izinto zakho leli bhodlela uphile futhi. Ukuthwala ke into eyenziwa umuntu uma siyenzele umuntu uma siphoqa izinto ngoba kunabantu abanamadlozi angasebenzi. Kunabantu abanamadlozi othi uyalungisa namhlanje bephinde belimosha abantu. So ke ukuthwala ngena khona lapho umuntu uma esabathe impilo yezama abone ukuthi impilo eyihambi. Ukuthwala kwehlukeneke kuyenzeka omunye alanda amadlo esithwalo awalanda mhlawumbe athi mkhulu mina nginikeza iring anikwe iring. Kuyenzeka omunye alandwe khona isithwala senziwa nangofudu enzele umkhuba ngofudu. Ufudu olufuye ekhaya lolu fudu lokuliphila nje lufaka umcebo khasinike lunaka nemfuyo ayiphele ekhaya. Kusuke kuluhlobo lesithwalo ziyehlukana kube zigubhu nesigubhu siyenza kube nesigubhu sesithwalo. So isithwalo ngifuna ukuphendula abantu ukuthi yini isithwalo. Isithwalo into efakwa kumuntu akathweswa yona kungenzeka zinhlanga mhlawumbe izinhlanga ezenziwa ukuthi ayiconnect nento ethize mayethi mina ngifuna ukuphatha something ezobonwa ngabantu ziconnecte kodwa zenza ukuthi le zinhlanga lezi azikhulume naye ngoba unokubona kunabantu abakazi ukufaka izinhlanga zokuthakatha ukuthi imkhovu yokuganga makufa omunye ikwazi ukuxhumana nomunye. So ke nezinhlanga ziyenziwa kanjalo zibe isithwalo kube zigubhu kube uphondo kuningi kuhlukene kube zinyozi ezingihluphayo kuningi. Inamba lakhe abayazi kabantu 076 70 55 196. Siyabonga nisale kahle.